And welcome to Mkosi noMakajeni. I am uMakajeni. Mkosi wethu namhlanje bazalwa bami zitho is about umntana Mseleku and umayeni, which is Mseleku. So guys, ngicishe ngathi mhlophekazi. So Mseleku, so we know that Mseleku has Nes'Thembu sama girlfriend because he's not yet married. Musakabashadi lama girlfriend wakhe o baby mama, mama bengane zakhe, which is Mpumelelo. So uvuyokazi noTerelo boyi-2 banabantwana naye. Uvuyokazi nabantwana abayi-2 umhlophekazi naloko okuncane komfana kusanda kuvela bese uTerelo naye unomntana omfana. So guys, Mpumelelo has posted le video engiyipostile engizoyiposta ku TikTok ukuthi if uyi-girlfriend yakhe or if boyi-girlfriend yakhe 2023 ucela umkhumbuzo nje bandla. Akacela into eyiningi, ucela nje ukuthi umkhumbuze ukuthi hey ungakhohlwa usasithandana ngoba ukhohliwe phela. Kusho ukuthi into zangoDisemba siningi. Hey umjolo wangoDisemba guys. So mina my question is, vele usasekhona amantombazana ashela so acoma uMpumelelo? Hey guys, vele ungamcoma umuntu umbona ukuthi nangu unama-cherry 2 akakabashadi, and most we know that on the previous season of ingane zesithembu, yes ingane zesithembu, that time abikela mama yakhe ukuthi sekamithise enye intombazana asho uTerelo. Mama yakhe washo wathi uMpumelelo akasebenzi. So these girls abasabi ukuthi nabo bazamitha then so uba isithembu somjolo. But girl, you'll never know, as uTerelo ashilo ukuthi naye she was not number 2, she was number 4. If angiphosisa ukuthi she was number 4, but ke ngoba kuyangena kuyaphuma kusesitimeleni ugcine number 2, and we all know that uvuyokazi, before uvuyokazi there was uNompumelelo, which is someone naye bese ngamjabulela ukubona i-character yakhe. Mina so pray ukuthi makubuya ingane zesithembu mhlawumbe season 2 sibone nje i-character kaNompumelelo guys. Funa nje ukubona i-character kaNompumelelo ukuthi yena umuntu enjani, but judging from ama-pictures and from that time ephathini kamhlophekazi ubonakala ngathi umuntu right. Hey maka guys, you'll never know. Yes, you'll never know. But don't judge a book by its cover. But ke ngifuna nje ukusho ukundlulisa ukuthi uthi uMpumelelo mangabe uyintombi yakhe or wawuyintombi yakhe or nje wena uzitshela ukuthi uyintombi yakhe, ucela nje umkhumbuza hayi kabi. That is all for today bazala bami zitho. Please don't forget to like, subscribe and hit that notification button. Ngithanda ukuya nokubuya. Hey sanibona ninjani? Bengicela okade intombi yami last year angikhumbuze ngoba ngiyakhohlwa zonke izinto ade zenza last year. Ngiyaphuthuma ke usondele nganeno okade intombi yami.